Yazi ngizwe umthetho omunye othi esimthole edla inyama kulo January lo. Siyambophisa. Uyidla kanjani inyama thina silambile bakithi? Siyambophisa nje sakuzwa nje ushayile ukhunye khala nje amafutha la khala khala kwasani ziyakhala baba. 10111 ingena igijima manje amaphoyisa. Sikhathele yini? Sikhathele yini sibali? Kodwa ke bafowethu asikhulumeni iqiniso bafowethu. Kulonyaka bafowethu. Hayi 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 siyaguga bafowethu, siyaguga bafowethu. Masiguga asibeni na something empilweni. Ake sibeni na something empilweni. Noma ngabe nje mhlawumbe uthenga ibhara nje ekhaya nje yabo. Ufike nje uthenga ibhara uphushe ingolovana yakho, phushe ingolovana yakho.